Abasolwa ababhekene necala lokutholakala namatshe ayigugu ambiwa phansi okhona kuwo igolide kanti baboshwe izolo. Leli golide kuthiwa lafika nosomabhizinisi uTariq Downs esikhumulweni sezindiza iOR Tambo ngo-2021. Kwathi uma ebuzwa ngalo wathi usebenzela amaphoyisa kodwa-ke wehluleka ukukhipha ubufakazi balokho kanye namaphepha emvume yokuhamba negolide. Kwabe sekufonelwa oyinhloko yezomhloli eGauteng uMajor General Feroz Khan, yena-ke washayela ucingo oyinhloko yamaHawks uEbrahim Khadwa ngalolu daba. Umsolwa wagcine ekhululiwe ezandleni zikaKhan ngendlela engaqondakali njengoba sebethinteka nabo kuleli cala. Babhekene necala lokuphazamisa ukusebenza komthetho. He claimed at the time that he was a police agent. And remember, to be a police agent, you must be a police officer. You must be a member of the SAPS. You must be authorized to go undercover. You must have the documentation in place. But secondly, as well, for you to be carrying precious metals, you must have permits in place. And at that time, the suspect, the third accused, did not have that required documentation. Umbuso uthe angeke usiphikise isicelo sabo sebhayili kodwa-ke unecala eliphathekayo impela kanye nobufakazi balokhu. We are really comfortable that we have got a case and they've got a case to answer. Inkantolo ibakhulule ngebhayili ka-20,000 umuntu ngamunye. Bail has been granted. The amount is 20,000 rands each. Icala lihlehliselwe umhlazi 14 kuNtulikazi.